Hayi cha mina sengikhathele nje ngempela futhi sengiyawudabukela nalomndeni ukuthi ngempela nje siyi-country sibaningi sibangaka sesingalozidlala icala elilodwa nje kulokukhulunywa into eyodwa ngoba sesibonile ukuthi leli cala liyawahlula amajaji nabameli namaphoyisa ahlulekile yini ngoba vele siyazi ukuthi siyi-country egcwele izangoma singamane nje sithathe isangoma esisodwa sisinika amathambo sobhulu ukuthi kanti ngempela lo mfana wabulawo ubani ngoba phela ngempela nabomndeni balonozinti webhola sebekhathele nabo ukuhambana necala elilodwa sesibonile ukuthi hayi shuthi legal system yethu iweak eSouth Africa ake siye kwabaziyo ke manje esiziyo ukuthi sonke njengoba sila eSouth Africa akekho ongasazi sangoma ngisho ungaya kuyiphi production yase South Africa uzosifica isangoma ake kukhethwe nje isangoma esisodwa sinikwa amathambo noma sengaba amathambo asenandosi ke bakithi noma ngaba amathambo eKFC siwaphose ke check ukuthi ngempela lo mfana wabulawo ba uthi uyavula iTV nazi izangoma laba abaprofeti kodwa mase kufanele benze izinto zangempela ke manje seyithinta iCountry yonke niyabakhohlwa ngithi mina akuvalwe lento lokuyiwe eNkantolo ngoba vele eNkantolo kudliwa imali yethu phela imali yethu ye-tax le kulokiwa ngayo eNkantolo asakwazi nokubuka izinto efana ngabe siyayibuka manje ko TV sibukana necala elilodwa elingayindawo ngithi mina umuntu akabhala isangoma sakhe ngoba ngiyazi nala kuma comment ukhona ozobe ebhalile esitshela ukuthi yena ubuyisa ama-loss lava unamagundana awinisa imali ukwazi ukubona izinto ezingabonakala yini manje mase kufanele ngempela leza ngoma sidinga ke manje ukuthi ayiprofise phela ibhuli nalaba prophet abagcwele bonke abefundisi bahlale besitshela ukuthi bona babefundisi beyimanga yabona kuba nimxoshanga uBushiri ngabe ngithi asicele yena namxosha ke yena akulutho ke bakhona abanye uma kuukuthi bayahluleka shuthi awavalwa amasonto awavalwa abaprofeti ayivalwe nezangoma ngoba phela sibukana nento eyodwa manje ku TV sesikhathele sesidinga nje ukuthi siphumule siqhubeke nempilo as a country nabalomndeni walomfana badinga ukuqhubeka nempilo as a country mawukuthi niyahluleka ke mina ngicela ninginike 2 weeks nami ngiyothwasa ngizobuya mina ngizowaphosa amathambo ngimkhipha umfana ukuthi uhambi lawo ubani hayi kunini sibukana nento eyodwa engayindawo